Kuzoshuba abanye. Thole kanjani? I miss you. I miss the real you. It's hard to see you change up. I wish you didn't get famous. Siphela usuqala lento yakho ama-lyrics. No, Sne, ngiyakuthanda. Siphela ungifonelanga i-birthday yami. I didn't have airtime. A whole rich kid. I didn't have network. I-network ayisekho Westville. Hey, Skits! What Skits one? Manje lesala la i-birthday iphi amashidi? Ngishit Hawu babe, soka i-birthday lenqunu kanje. Uzolala no. Hey bo. Uzolala. I-birthday lenqunu. Uzolala. Yonke into inqunu la endlini. Sizobona nawe nje. Ngikuta Skits! Yewana. Shayile mfana. Phuma. Shayile mfana. Out mfana kithi. Phuma hey. Hayi, inkinga yakho wena uma ungezwa ngala kuvaleka. Phuma mfana. Nayo inkinga yakho. Skits! Wenza lani? Ayangazi. Hayi. Hayi. Skits. Ngiyabo. Ake ngishawe umoya. Ah, ozoza ozoba. Ah, Yeah, yini manje le? Machita. Eh, ne uBrandon ke lo. Awunagama lesingesi futhi. Ah, Brandon uma time lo. Usipheli. Abafana hey. Siphe. Ah, khuluma no time. Ngiyakungenza umntwana waSiphe wena. Njalo unenkinga nami utshela uSiphe ukuthi angithulise. Alright. Usipheli. Ngicabanga ukuthi umjita uzophatha kahle lo la endlini. Eh, mfethu, nangu umbhedo wakho, uzohlala ngala. Ah, uzohlala ngala. We, uyaphi labafana bayena? Bayisaphi labafana? Woza la, woza la, nami ngikuthuseke. Woza la ngiqabule umqala, woza la. Woza la ngiqabule. My time. Awuphathe kahle. Wena uxakwe yini? Ukhipha untshangu uzosilethela ama-emoji. Uzokwenzani lokho kuyena? Uzomenzani ubona? Soft, soft lo. My time. Kuyaphi lo? Kuyaphi? So let's sweet ama funny face. Fusek man, fusek. Wena uyisahluleki wena, uhlulekile. Kwawena futhi ngiyakusola nawe ungathi ubufunda kwa Westville Boys. Lethe ngifuna umuntu osoft, uletha lokhu. I-room yakho leyana no. Uzolala ngambhedo. Noma ungayibeka lapha impahla zakho. Ayibeke, ayibeke. Hey, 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 hey. Nah, let's give him a chance. Bro. Ngingayini? No. Ubala nini unyaka ngikhuluma isiNgisi? Ngivika ubro ngala, ngivika ufunny face ngala. Ubro ngala, now happy me. Uyini wena ngempela? Hey! Mana wena, ukade ungiqalile. Usense we. Chance we. Angazi noma uyarhyme man, o chance o sense. Hlukana nami nawe. I'll give you Wena 500 rand. I'll give you 500 rand. Let's give him a chance. Cash. Cash. Nini? Shut up. Oh, shut up. Relax. Nini? Anytime. I'll transfer to you now. Let's give him a chance. Relax. Shh. Relax. Hlala lapha wena emoji. Relax. Okwesikhashana. Hlala lapha. Ayihamba wena. Wena ngempela phela uyaphi uyaphi No, uyaphi. no. Me. Ayi, ah, she madoda. Hey. Hawu, mfoyo yababa manje. Ayanda, iyanda, iyanda, iyanda. Engasekhona imithi nje lapha. Ya, mele zalane zandi impela. Yandi imfuyo kababa. Ey, umuntu ekade wagcina khona la ekhaya. Yes. Abeyeyeye. Khondlo baba. Hawu, mama. Hayi, ngithi ngikulethele nakho phela. Okuya ngasethunjini. Oh, ayi ngiyabonga. Ayi kona indlala nami Kunini besingishaya. usebenza? Hayi ngiyabonga, ngiyabonga nkosikazi. Eh. Alright. Hey uhamba ibanga elide kanje uzofika la. Hayi akulutho wena baba. Awuthuma ngangani ingane? Hayi wena bengifuna ukuthi nje ngizoyibonana ngizobonana nawe nje mathupha. Kuyasebenzeka kodwa. Hayi kuyasebenzeka. Yabona nje. Ehhe. Mangibuka lezi inkomo lezi ezilapha. Kumele ngi-ede nje ojamuluda abawu-2 bese ngiphinde ngithi ikapu ney'mbuzi eziwu-2. Hawu. Yanda Ngempela? imfuyo kababa. Manje ke. Ojamludi bona ngiyayizwa yojamludi kodwa phela nobaba kade ekhala ngojamludi le ekhaya uthi hayi bantu. Ucabanga ukuthi aba-ede nabo. Ubaba ubekhala ngani? Ngojamludi phela baba ukuthi naye ngathi uyabadinga lapha ekhaya. Ubadingela for oh naye ufuna ukufuna naye ukuthi abe nemfuyo yakhe naye athenge ezinye iy'nkomo naye. Hayi. Akafuni ukuyithenga. Kodwa phela nawe uyazi baba ukuthi mayedinga kusho ukuthi ke Ima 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 ima. Uqonda ukuthini kahle kahle? Ima, uqonda ukuthini kahle kahle? Uthi uba kumele mina ngiyovela kini? Ikona lokho impela baba. Ngeke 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 ngeke. Hawu. Mina la ngiyafunda, usukhohliwe wena ukuthi ngumfundi. Ngiyafunda la imfuyo kababa le. Akuyona imfuyo yami, imfuyo kababa le. Manje angazi ukuthi wena ucabanga ukuthi mina ngiyasebenza la. UNSFAS awukhokhi nanokukhokha futhi la. Sekuyisona kodwa phela isikhathi lesi sesiside bo. Sekuyikhona isikhathi. Hayi no ngicabanga ukuthi sekuyisona isikhathi sami sokuthi ngihambe ngiyodla ngikushiye wedwa ngoba ngazi ukuthi usungikhulumela into engayizi. Ngicela ukuconfess. Yazi ngiyasaba ukukuthanda. Ngisaba ukuthi ngeke ungithande ngale ndlela ezobe ngikuthanda ngakhona. Yazi ngihlale ngiyibuza mawulele uyangiphupha na? Uyangibona na? Uyavakasha na? Sibheke sona ama lyrics asijava la. Yeah, I mean, ama lyrics awasijava, but I really, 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 really mean it. Manje ufuna ngenzeni? Sine ngiyakuthanda. Sijava. Give me a chance. Hayi uthi ke mana mana la. Mana la. Uba wena uqhama songena la endlini ungasayinile nokusayina lapha. Awukahle nsizwa, uzobuza ukuthi ngubani wena ubani wena? Uba mina ngisebenza la nsizwa ungena nje usayinile nokusayina lapha uba. Usebenza la ekhaya, ufike nini la ekhaya kuma ngikwazi? Sekunesikhathi nsizwa ngifikile. Usunesikhathi ufike la? Isikhathi nsizwa ngisebenza la ngikwazi futhi yaqala no. Oh, ungazi lalela ukuthi ngichazele ukuthi ngubani mina yezwa. Mina ngugumede yezwa. Insizwa ngiyishaya yezwa, ngishaya umama, ngishaya ugogo, ngishaya nengane yezwa. Hayi angizile ke, angizile ngolaka. Bengibuza nje nsizwa ukuthi ubani njengoba ungene wangasayina lapha bekukubuza nje ngicanga ngolaka. Ngiyakubona ngathi manje ubona ukuthi unentshebe nami unentshebe usungakhuluma nami kanjani? Uxolo uxolo uxolo. Uyabona nje ngizokushefa ngentshebe ngalesikagile yezwa. Lalela la ngoba ngiyabona ngathi ngizokuthaluzela la. Wathi isikhwama sami la sambe sephezulu. Sekhona silayephi yona le nto. Nsizwa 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 uxolo bengazile ngolaka. Thatha isikhwama sami sambe. Asinanga asinanga nsizwa. Hamba phambili futhi. Asinanga nsizwa. Hey, vuka wena, funa nephethe wami wena, eh? Vuka wena, hey, funa nephethe wami wena. Hayi ubona Vuka umvuka wena, nje. funa nephethe wami, suka wena. Yabona ubani lokusa kanje? Mina funa nephethe wami. Ubrandeni. Vuka nephethe wami wena. Futhi nephethe wami. Vuka wena. Vuka wena. Vuka wena nephethe wami. Vuka. Vuka nephethe wami wena. Eh, uba wena. Finyisa wena. Jebe udumo. Amtshele madoda. Ayi. Indoda edla uphuthu namanzi. Ayiwufaki ushukela. Ayifaka samafaka. Uhlala nempala. Skitsi! Umuntu ukhumbule ngisho uskitsi. Hey, go. Hey, mhlaba. My time. My time khumbula isikole. Izinto ye-black caf sala. Gcwele phama. Black caf. Bajabulela igama. Amagezi ngapha nangapha. Iwasiyala COVID. Ah, but ke impilo injalo. Namhlanje kuhlulwa kuyithengela ukudla. Namhlanje bayithenga la ekhaya. Wazalwa wedwa uhamba wedwa ngiyayithanda. Afuna kithi washiwa abazali fana kithi. Bayini abangani? Sindiya nje senzela. Akuthi impilo injalo futhi. Impilo injalo yathi sihlangana. Awasabi. Yeah. Khumbula uma. Hey. Ubuyabona ukuthi indodana yakhe yagcina ifikile eyunivesithi. Amagcwaba. Uyazi ukuthi wamshiya nini. Hayi impilo. Njalo. Hluleka ngisho ukubaleka. Ngiyafunda nje angazi noma ngizokuthola ngiyabhalisa. Akwangilahla uma ngikhiza. I hope one day nami ngelinye ilanga ngiyokwenza umhlaba. Kodwa kulungile. Kuthiwa phela indoda ayikhali. Ama ngikhali ngimane ngimike nje ukuthi lo muntu wangishiya naye akuyona ingane kuyena. Kufana nenja.